Hawu mina ngikwazi nje lokho. Mina ngazi ukuthi siyathandana si-right. Okunye nokunye angikwazi. Ukuthi wena nomunye umuntu futhi eceleni. Yeah, nginawo omunye umuntu. Bungangitshela ingane pho ola lonke. Mfethu nami ngisaba ukutshela njengoba naye bengakade ngamtshelanga. Kodwa ubukwazi ukuza kumina ungitshela ukuthi uyangithanda every day ungitshela ukuthi uyangithanda kodwa nomunye umuntu futhi ophinde umtshela ukuthi uyamthanda naye. Yeah, ngoba nawe wesiphathi nishadile. Yeah, nawe ngoba ngikuthanda naye ngiyamthanda. Mina ngibeka kiphi iposition njengamanje? Angazi kodwa nje ngiyakuthanda nawe. Cha, shuthi unenhliziyo eningi Nkosi impela. Uthanda umuntu wesilisa, uthanda umuntu wesifazane. Yeah, wena ungenza ngizizwe ngcono kunaye. Awumtsheli ngani pho yena akaphume kuwena qhubeke nami? Kunzima waseshadile mfethu. Hawu, ngoba mina ushadile nami. Ingakho enze njalo. Welcome to another episode of Izinkinga Zomndeni with myself, Umlangeni Magasela. Please make sure you do like, subscribe. Ungakwenzi iphuthu ukuthi ungakwenzi lokho. Siya enjoy ama likes and ama comments as well. Thank you so much for loving us, bafethu. More especially mina Umlangeni Magasela. I really appreciate from the bottom of my heart. Nginthanda ibhadi. Njengoba nazi ukuthi mekuyinkinga zomndeni, sisoke sinomuntu osibhalelile bese nesifiso sokuthi nixazelele inkinga zakhe. Thina sibe sesingenelela ke Black Life TV. Namanje sizokwenza into efanayo. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele ubhuti oseduze kwami. Sawubona bhuti unjani? Ngiyaphila njalo sisi. Ngiyaphila wena. Hayi ngoba usushilo ukuthi uyaphila ke kulungile. Akujwayelekile ukuthi umuntu akubhalele bese uyaphila uright. Konke kuhamba kahle kodwa ekhaya? No, akuhambi kahle ngibhalele nina. Ngoba nginenkinga nomuntu engizwana naye. Okay, sandwa sami. Before sifike lapho umuntu othanda naye, ngicela lithuba ingele mbukeli we-Black Life umtshela ukuthi uba bese uyaqala ukuhlala udabeni ukuthi indaba usibhalelile. Ngisifiso mina ngagcwabaza. Ngibhalela baka Black Life. Ngoba nginenkinga nomuntu engizwana naye. Ngithola ukuthi ngathi khona azona naye umunye wesifazane kodwa ebizona nami. Niyathandana nomuntu? Yeah, siyathandana naye, sinengane naye. Yeah, eneminyaka eyisithupha. Kodwa manje ngathi umuntu nomunye umdlelwane eceleni nomunye umuntu wesifazane. Nishadile noma nilobolene? No, sesishadile. NgokwesiZulu noma ngakho konke? Ngakho konke. Ngempela? Yeah. Unkosikazi wakho lo? Yeah, unkosikazi wami. Omsolisana intombazane? Hayi bafunde kanjani? Wenzani lapha ebhedeni? Ngiyaxolisa ngikuhleki. Uzwa ngoba wena indaba engaka? No, ngitshela omunye umngane wami ongitshela ukuthi hayi ngathi khona ungahambi kahle la eceleni. Khona omunye umuntu azwana naye. Lo mama engibambisene naye. Okay, senthana isikhathi kangakanani nomama? Sineminyaka emihlanu. Nishadile? Ngithatha iminyaka sishadile. Yeah. Wabona unkosikazi wena? Ngabona unkosikazi ngamkhokhela ngenza yonke into. Then kodwa manje ngathi sekukhona akwenza manje eceleni. Khona umuntu ajola naye. Kodwa futhi ongowesifazane. Manje wena uyamkhola lo mngane wakho ukuthi ikhona leyo nto bomba unkosikazi wakho akunikeza nje ama vibes ukuba nje umuntu ongathi akanelisekile kuwena? No, ngendlela engimbuza ngayo, indlela ekutha ngayo nendlela aphendula ngayo ngiyasothi ayikhona impela lento leyenzayo la eceleni. Yazini, ngingazenza umpetha kulento. Asenze njani azama umthola unkosikazi lethi mama la. Yeah. Ngicela silethe yena umama, uwife. Ayichazele nozomchazela ke mefika bro. Omtshela ukuthi okay ngibhalela uBlack Life ngoba wena kanje mina uMagasenzo bengithole ngathi nje ngiyi-ID. And then soze response yakhe then mina ngizobe sengingenelela lami ngibona ukuthi hayi nangempela nama ngilitholile lento uyifunayo then bese ngibona ukuthi ngizokwazi ngikhiphisa lo qiniso, okay? Alright. Asenzeni kanjalo. Yezela mbukelo Black Life TV ubhuti uthena ulobelile uganiwe kodwa manje lo muntu amganile banengane ina 6 years ingane yakhe. Kodwa manje inkinga emshayayo ukuthi manje lo sisi2 sebonakala namanye amantombazane. Usethandana nentombazane. Methe uyambuka uba umembuza uba Jampi amchathele ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Kodwa uyayiphika leyo nto. Thina ke nazi iBlack Life ukuthi awuhamba ngalikhuluma ngeqiniso. Azama ukuthola usisi simlethe la uwife esimuzwe kahle ukuthi ngempela bisexual and mawukuthi ubisexual qale nini ubaba yena enze njani emva kwalokho. Enye into before simlanda umama angakutshela ukuthi hayi vele uyawathanda amantombazane ngenze njani sisando sami?
Mengitshela ukuthi uthanda abanye abantu besifazane. Asayi ngiyabathanda baba, sekuyisikhathi sokuthi ngikhuluma iqiniso ke, ngiyabathanda abantu besifazane. Uzokwenza njani? Udila kanjani naleyo nto? Kufanele ngidile nawo phela kwazi ukuthi siyilungise leyo nkinga leyo. Kuthi mhlawumbe uqhubeka naye lo muntu athandana naye noma uqhubeka nami. Ngithatha isinqumo esisodwa phakathi kwalokho. Umethe naye ngiqhubeka nawe. Aphinda aqhubeke enze the very same thing. Because kusho ukuthi ikhona into ekhona phela lapha emantombazane. Ngeke ngikwazi ukuqhubeka naye. Thanda intombazane. Hayi ke. Yini ubonani nqenani? Shuthi phela khona la ngenzi khona kahle. Futhi la aphatheke khona kahle ngala ecela. Mechazela ukuthi enza kanjani? Ebezoqhubeka futhi ethandana naye. Phela uzoyiyeka athi yenza kanje le ntombazane, ngicela wenze ngendlela enza ngayo. Yapha ngizoqhubeka ke naye la. Bese uyayenza lento enza intombazane. Because I don't think intombazane khona into ehlukile ongayithola kuyona. Ehlukile ongekwazi kuyenza. I don't know. Njengoba izwela ke liqedele lo dawu bhuti wami. Ngicela sithathe umama ekhaya simlande neteam aze la bese yasichazela yena ukuthi ngempela lokho kushoyo kuyiso yini asimlande. Kuthiwa intaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Thina kwa Black Life Traditional Pharmacy sithi amanzi lapho akama khona ayophinda ame futhi ukuze ubuyise isithando sakho. Luqale phansi uthando lushisa amalanga. Faka i-order namhlanje uthole isikhafulo sokubuyisa umuntu wakho. Isithando seminyaka esikade saduka noma ngabe udukizolo. Ukuze ufake i-order shayela u062 219 7748. Thina umsebenzi wethu ukudilivela wena mawufaka i-order magumba manomhlaba akukhathaliseki noma ukuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukelo we Black Life TV with myself Mlangeni Makasela kwisiqopho sesithi izinkinga zomndeni. Very interesting episode. This one nami ngifuna ukubona ukuthi ngempela isiphetho koba yini kulomuzi. Kodwa ke sisasele lithuba sibingelele wife cela ubingele lombukelo we Black Life TV bese yazisho ukuthi uba. Sanibona njani? Yeah. Mina nginokuphile ngishadele kaGcwabaza. Yes. Mama, angichazele ubaba ekhaya lo. Yebo baba kwami. Ushadile wena. Yebo ngishadile. Senthana sikhasinganani nobaba? Sithandane 5 years. Emshadweni? 3 years. Nengane na 6 years. Uyamthanda ubaba? Ya, ngiyamthanda. Kakhulu. Yes. Baba khona indaba afuna ukubeka eThekwini lana. Abona ukuthi alihambi kahle ikhe sibizile as Black Life TV. Ngiyazi usihlapha ngazi noma uyasazi wakwasizwa before but ubaba uthi wakasizwa before wabona siza abantu siyabona mhlawumbe nathi singamsiza. Cela ulibeke udaba eThekwini Gcwabaza. Ngibhalele ka Black Life ngifuna bengisize la ngithole kahle iqiniso yale nkinga engibhekene nayo noma engizwayo. Ukuthi umama wami ngathi nomunye udlelwane nabantu besifazane eceleni. So ufuna ukuthola isixazululo lapho ngaba ka Black Life ukuthi bazokwazi ukungisiza kuleyo nkinga ngithole iqiniso laleyo nkinga leyo ebhekene nayo. Oza nazo mama. Yebo, dala ngikwazi lokho kuthatha phela lo. No, ngitshela omunye umfowethu engijwayele naye umngani wami ukuthi khona indlela oyithathayo namanye abantu besifazane eceleni kahle kahle umunye umuntu wesifazane ozwana naye ekubeni umuzwana nami. Wamkhola wena Hatif ufuna ukuhlukanisa sixabanise nawe? Inkinga mengibuza indlela oyenza ngayo nendlela ekutha ngayo yangisola ukuthi ikhona lento leyenzakalayo. Manje angazi kuwena ukuthi yini engadala ukuthi ngijole nentombazane ukhona wena? Lokho kungididana masho khona la ngingenzi khona kahle. Engifuna ukuthola iqiniso lokuthi yini inkinga edala yonke leyo nto leyo. Kuwalusho lo daba ekhaya. No, bengabatshela ekhaya ngoba ngisafuna ukuthola kuyena ngqo. Ukuthi Ucabanga nje bangazizwa kanjani ukuthola ukuthi magodo wakhona ubye. Ngeke bebe right kahle. Ingakho bengifuna ukuthola kuyena kahle ngqo lento before izifike lapha ekhaya ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Mama sikhulumeni kwenze njani? Khona umuntu osifazane uhappy nobaba? Ya ngihappy naye. Gobedung? Ya. Awaqale wathi. Ushoda ngani? So sikhona ngakwenzi kahle phela baba. Bomtshela ngani pho? So ngicela umphoqo ngathi sophoqeka mhlamba yabo. Kodwa ukho happy kusho ukuthi lapha yana. Angikho happy. Inkinga kodwa ngiyena wena.
I'm asking. Hayi shuthi inkinga imina hey. Okwathana namantombazane usakhula? Ya ngeke ngajola nawo. Ubaba uyazi uzokwathana namantombazane usakhula? No angaze ngimtshela. Uthandana nentombazane wena manje? Ya. Wow. Khona esengibambisene naye eceleni wesifazane. Manje uzenza kanjani? Misa kanjani obushadile? Uyazi umuntu wesifazane usushadile? No akazi. So umuntu wesifazane nenza kanjani lapha yana wena uyiphi ulo owubaba noma ulo intombazane noma namantombazane noma u2? Ngilo baba ngithi A wife, whole wife, ubaba. Ukopela into ezenze ubaba kodwa nampo zenza ngomunye umuzi. nisenzana nawe ngenza. Ubaba khona ngakwenza. Oyindaba uthi lo ubaba. Ayisho senzana soba u2. Ayi baba ngeke. Wabonisa obalo unkosikazi mina ngoba unkosikazi le uthe ingene nalokho to wakhe ngamthola. Ayi kabi siswami ngangizwa kabi. Angazi kwenzakalani ngayo phela ngamkhethe eningi. Right. Right. Wakwalifaka nje tuku. Ya uyalifaka. Abe muhle nje afa iphile. Right nje phithizele egcikini. Manje angazi sekwenzakaleni. Kodwa awubi nankinga me kanje. Hayi no anginankinga. Because uyamazi vele ukuthi she's a woman. Yeah. Uphelele. Wena yakwanelisa kodwa ekamarweni. Mina ngela yami yangenelisa. Uyangithusa lokho sekusho manje ukuthi kwenzakalani ngempela. Noma shi khona la sengilekha khona. Hayi songaleki ixoxela. Lesisikhathi sesithi inkinga zabantu, inkinga zesikanti inkinga zabo. Yabo inkinga uqala uthi esakhula wathana nomuntu wena ungekho aware. So wena uleki wena right ungaze ufile ngathi ubudoda bakho behlo. Indoda ephelele right nasekamerweni right. Kodwa ugele sekhumbula lento ayenza ikhulu. La iqale ngayo before. Manje uthatha kanjani umshado wazi ukuthi uphinde ube uthanda abantu besifazane? Ingoba ngangimthanda nanginalo uthando lakhe. Nontombazane. Untombazane lo munye yazi ukuthi sikhipha uma wathi you married uhlala nendoda. Ya uyazi ukuthi nginamjida. Izwani bantu manje. Yazini yabo. I am sorry ukuthi ngihleke lelo daba. Alihlekisi babezo angihleki futhi on this point. But I am so worried and looking forward to ukuthola isixazululo salento. Ukuthi ngempela kofikela la kephi ngiyazi ukuthi uma ukuthi ngempela kuyiqiniso lokho engikucabangayo kofanele usisakhethe before simkhethise ake sizame ukuthola ugirlfriend possible yini lokho sizozwa yini ukuthi uyazi yini nawe uyibonene mhlawumbe umuntu omaziyo nje kwazi ba ngiyangivumela sikwenze lokho Ngiyakuvumela ngakuhle ngimazi la umbona ukuxake ukuthi kwenzakalani ndingalabani. Anyways, anywho, now I'm looking forward to ukuthi ngizobona ugirlfriend ahlale la. Sike sizwe kahle ukuthi ngempela ikhiphani yini le abayizamayo or yini la abayenzayo uaway yini ukuthi ugele uthrowile and wife somewhere else. Asamenza somlando girlfriend. Ngiphinda ngikwamukele embukeli weBlack Life TV isiqopho sesithi inkinga zomndeni myself Mlangeni uMagasela la sisakazela kominye yemizi into engikhohlwa ukuthi ngiyicacise nje ngibeke abantu ukuthi ena njengoba nisibona ngathi sihlala emzini owodwa isikhathi eside siyesicele because njengoba samama nama camera stand kwezinye indawo azikho safe ukuthi singale bese travel so kuba ngcono mesohlala endaweni eyodwa senze umsebenzi bese kuthi abantu abasibhalelile sibabize most especially if ba around that area siyakwazi sibalande sibalethe la bazokwazi ukuthi babe khona babe part yohlelo ngaphandle kokungimosha isikhathi ngizosasa lethuba ngibingelele usisi osefikile phakathi kwethu uzobe senibingelela nani bese yasho ukuthi uba igama lakhe and yeah bese siyamtshela ukuthi simbizeleni cela usasithi ubingelele sana njani ngothabisile akashoko. Yes, Tapsile. Tapsile, ufamila with labantu babona phambi kwakho. Yebo, nonke ngivemile naye. Because siyathandana. Ngempela? Yebo. Hayi wena Tapsile. Ubhuti yamazi awumazi? Hayi ubhuti angimazi. Okay. Uhlala phi unonku? Uhlala nje khona ngapha ngezansi ngasekhaya. Umakhelwane wami. Kodwa hayi kakhulu, hayi close. Ikwakhe okay I'm very confused. Ubhuti yamazi lo sisi? Ngiyamazi ngokumbona kodwa bengingazi ukuthi mhlambe khona ubudlelana naye nomuntu engizwana naye. Okay.
Apparently ubhuti ubusibhalela Black Life. Nkosikazi wakhe lo beshadile bathandane for 5 years, 3 years in marriage, baningane na 6 years. Usisi ushintshile kunezinto ezikhombisa ukuthi uthandana nentombazane and all of them bemtshela ukuthi umuntu wakhe uthandana nomuntu wesifazane. Wase yachaza ukuthi lo muntu wesifazane athandana Hawu mina ngikwazi nje lokho. Mina ngazi ukuthi siyathandana si-right. Okunye nokunye angikwazi. Ukuthi wena nomunye umuntu futhi eceleni. Yeah, nginawo umuntu. Bungangitshela ingane pho ola lonke. Mfethu nami ngisaba ukutshela njengoba naye bengakade ngamtshelanga. Kodwa ubukwazi ukuza kumina ungitshela ukuthi uyangithanda every day ungitshela ukuthi uyangithanda kodwa nomunye umuntu futhi uphinde umtshela ukuthi uyamthanda naye. Yeah, ingoba Wesiphathi nishadile. Yeah, nawe ngoba ngikuthanda naye ngiyamthanda. Mina ngibeka kiphi position njengamanje? Angazi kodwa nje ngiyakuthanda nawe. Cha, shuthi unenhliziyo eningi Nkosi impela. Uthanda umuntu wesilisa, uthanda umuntu wesifazane. Yeah, ukuthi ungenza ngizizwe ngcono kunaye. Awumtsheli ngani pho yena akaphume kuwena qhubeke nami? Kunzima waseshadile mfethu. Hawu, ngoba mina ushadile nami. Ingakho enze njalo. Kahle kahle usho ukuthi wena mngami usuhlale somshado la kuthini? Hayi, vela ngijabulisa empedini. Uyangijabulisa. Ngenza ngizizwe ngcono. ngoba uthi awuqali nje ukuthandana nomuntu wesifazane. Ngiqala. Yini yakwenza ukuthi uye kumuntu wesilisa keke? Because naye lo muntu wesifazane engasakujabulisa kiri. Ingoba nomuntu wesilisa nginama feelings akhe. So musu kuwenza lento ukuthi umbhedi inkinga. Umbhedi wena mina ngikutshela akuyona inkinga umbhedi. Kade ungana inkinga before uzushada because nithandana nalo bhuti for 2 years before marriage. Akiri? Yeah. Yini ke manje seyinkinga ke emva lokho? Wayevele nenkinga na before that? Ayishuthi nje into engibona ngayo ngoba vele into ebengiyenza ngasaba umtshela ngibona ukuthi nje so divorce na ngiqhubeke nalo. Ha! Uthi bazodlala amantombazane eThekwini. Inkomo zozenze njani? Hayi, inkomo zobala enganeni ngoba ngimzalelile. Kini Ekhaya uzothini? ngizobatshela iqiniso. Uzomtshela liphi iqiniso? Ngizobatshela ukuthi kahle kahle ngithanda amantombazane. Bese sizizwa kanjani ngayo yonke lento? Yo, manje nje azi nokuthi ngithini mina njengamanje ngicasukile. Cause ngithandana nawe sonke lesikhathi awungitsheli. Uyi-boyfriend yakho yena? Yebo. Hawu. Siyathandana nje si-right. Angikaze ngiyibone futhi into eyinkinga lapho. And uyena uhleze ngitshela ethi ngizokubiza mina mase ngikudinga. Ungezi mina. Yimina ozoza kuwena. Kodwa nginganothisi lutho. Kanti hawu ushadile awungitsheli. Uyayikhipha ngisho iringi mawuza kumina. Hlala nendoda. Nacela ukuya enkamenkonzweni. Sesinamaviki awu2 sagcina. Ngcono. Mina ngithanda nesikhathi singanani? Thina sesinenyanga ezu4. Kusho ukuthi nje lokho nithandana ushanga lapha inda shaye ngala. Shuthi ke phela hayi cha isibindi sakhe sokwenza. Uzofihlele mina ke. Na uyabona mfethu nabe ngekwazi ukutshela nje. Ngoba uzongiyeka sesithole kanje nakhe sesibukwa abantu. Hayi mina right ngithanda Lusisi. Hey iyangidida nami umuntu. Hayi ngeke mina ngeke hayi mase ngitshengisa izithombe zakhe intombazane lokho manje Kahle kahle uyimisela ukuthi kwenzakaleni namanje. Uthi divorce bro. Isinqumo sokuthi ethole noma umuntu wesifazane. Impilo yakhe yonke lengane yakho. Ngiyakuyeka ngempela mfethu ngiyaxolisa kodwa ngathi ngithanda usisi. So phela kuzofanele ngiyobhekana nomndeni wakini ngibe yonke le nkinga esiyenzile. Efanele uyi. Ngiyafisa ukuthi mase ngakuphelezela yazi Black Life TV sikini sokuchazisa lo daba ukuthi yazi vele wehliwe yinto uqenywe ingozi engeqiwa ntwala. Khona inkinga esengibhekene nayo ekanje. Kodwa nabo ungaboni sonke lesikhathi. Bengaboni lutho phela. Mwenza lokho ukuthi yonke into right. Hayi.
kodwa embhede naye bebona ukuthi nje bengalithandi kwacansi. Bekufanele anothise naye. Yo, Ayikufanele ningisize ngikwazi ukuthi ningiphelezele ngeke ngokubhekana nale nkinga le ukubona ukuthi ixazulule kanjani. kubalulekile bhuti wami. Ngasokhuluma ne-team ukuthi sizama ukuthatha sikise kubo siyozwa nabo abazali. Usakhona uma wakho? Ya usakhona uma. Awunankinga ukuthi sekini. Okay, asinandaba sisekho ngawo. Okwakho nje bhuti wakho uthi wahambisa iy'nkomo, usho uyayispanela khona, urelaxile wazi ukuthi une-fro, kanti i-fro i-outing ithekile. Jomi. Sizizwa kanjani wena usamthanda umuntu wakho? Ngeke umthanda ngoba vele nawe sesithathele isinqumo. Umthanda ngeke ngize Kini wena kodwa bayazi. ke kuzongiphatha kabi vele besibemazi ekhaya. Unayo ingane wena? Anginayo. Lokhu wathandana nje Ungathana namantombazane. namantombazane nje. Kodwa ke ngoba usithathele isinqumo soqhubeka senze into yethu ubhuti uzoyibona ukuthi umisa kanjani. Hawu. Hayi mfaneleni. Bhuti sizama ukuthi sikutholele usizo yeso. Ngiyafisa ukuthi sibuye sizama ukuthi sifuna ukuzwa ukuthi uma sisibeka udaba kuma wakhe uyothini. Uyohlambuluka bese sikutholela i-counseling. I think kubalekile ukuthi uthole. Kuyadingakala ngempela ngikwazi ukuthi nami Uzokhopha kanjani kulento? inkinga impela le. Ngingasawukuthanda nokukhuluma bra wami. Ukuthi manje lento ingehle ngenhla bengayitshela nathi uzovuma ukuthi ubeka mina eceleni uqhubana nosisi kanje. Sesinesikhathi esingasinani ingane yonke lento. Bese bayablame nje abafana bese bachithela ngoba abona lempilo le yabanipilisa yona iyakuphoqa ukuthi udefrost nawe ngoba umazi umuntu wesifazane lale phenduka. Angipromote le nto kodwa nje i-suggestion nami ukuthi yabo nje ngathi umuntu umuntu uphinde udefrost omunye umuntu eceleni ngoba abantu besifazane ayingeke yabo kuthiwa indoda umabala uthoba bamala phenduka amadoda. Kuthiwa indoda umalala phenduka anazi nani anisazizulu angazi. Kuthiwa umalala phenduka mina ngibona ngathi abantu besifazane abalala bephendukile angempela hayi amadoda ngathi right ngeke sengiyabakhulumela ke nje manje abafana bonke abantu athi mina trash mina ngithi bolova anibona no trash badlala nganogeli la ngaphandle kodwa ke ayikho into esizoyenza thina ukuthi siprovide ngosizo Black Life TV sithole counseling for ubhuti kubalekile wena sisi ngoba usuyithathela isinqumo sakho angizile ukuzokujaja ngoba uthi ayithanda intombi yakho naye yakuthanda niyathandana noba uthi uniqhubeke nento yeni. Sometimes I think it's fair ukuthi ungawuthatha umshado ngoba ubonisa awukho ready. Kujabulisa abazali wena ungekho happy, I don't think it's the right thing to do. Rather ukhuluma iqiniso uthi this is who I am. Please ekhaya ngiyabona ubhuti uyangithanda kodwa uqala uthanda naye. Uma uzazi kakhulu ukuthi ube nani nemizwa yomunye umuntu esifazane. Yabo? Ngoba ubhuti ngaba yilobele enye intombazane ezoba unkosikazi ivusa isibongo sakabani kambe? Agcabaza. Kodwa manje wena uzozivusa uyasilalisa wenza konke nje amawishiwishi. Hayi phutha lapho ukuthi ngijaka ukujabulisa abazali kanti angikhulu umqondo mina. Yo. Jabulisa ke bukelo Black Life TV echaza usisi udaba lakho ukuthi yena nje wayejabusela abazali ngomshado wakhe wayengekho lapho ithandela intombi yakhe leseduze kwakhe abanebala elifanayo boba uthi ubaba lo uyamiyeka uyamdivorce ayikabi uyamdivorce kodwa ubhuti sizophinde futhi simbone part 2 wethu sobe sihamba nobhuti siyakasisi siyoza ukuthi abazali bazozizwa kanjani ngayo yonke lenkulumo kodwa ubhuti yena simtholela usizo ocepheshe abazohlala naye bamluleke ngomqondo. I wish bangahlala lo ngasolela azokwazi ukuphinda athanda umuntu wesifazane omthandayo oqotho uzoyibona indoda kuyena kodwa lo ngayena wakhe uzophinda abone yakhe intombi nayo sayidini. Mina umlengeni makasela ngithanda ibhadi bafethu athi ngihasengihembe. It's the Black Life TV.